Nginibingelele bazalwane kuzo zonke indawo la kuzohamba kufinyelele khona le video ngokukhulu ukuyithoba nokuzehlisa. Namhlanje sivuke ngendaba ezibuhlungu ezenzekile lapho khona siyabonga Mpungose owaziwa kakhulu ngeyinkondlo eveze khona ukuthi umfowabo uScelo Mpungose okuwumfowabo omncane abazalwa naye ubaba oyedwa nomama oyedwa akasekho emhlabeni. Uveze le ndaba wabese wachaza ukuthi udlule ngesikhathi ehamba ekuseni ethi uya emsebenzini umfowabo ehamba ngemoto nangembala emotweni ubehamba yedwa vo. Kepha-ke kusho ukuthi ngenxa komgwaqo bowumanzi yase imoto iba nokushelela ohluleka ukuyibamba nokuyilapho egcine edlulile esibhedlela. Abesizo lokuqala ngathi bazamile ukumhlenga kepha kwangenzeka wagcina edlulile-ke emhlabeni. Ama-details okufihlwa nakho konke bathe bewumndeni basazokuveza. Nokuyindaba ezibuhlungu-ke okwenze amaciko amaningi nabantu abaningi abake endimeni baveza uvo lwabo, beveza ukuphatheka kabuhlungu njengoba ukwazi ukuthi iqhawe ebeliyiciko kakhulu kwinkondlo, ebelinekusasa eliqhakazile, umfana osemncane. Hhayi, ngaphandle kokukhuluma kakhulu, asike sikufakele enye yey'nkondlo zakhe ake wayihaya mhlawumbe ongamkhumbula ngayo, umbone uma ngabe usamkhumbuli noma. Kepha-ke lokhu endimeni yobuciko nasemndenini sithi dudu. Iy'ndaba ezibuhlungu kakhulu lezi, akukaze kwaba mnandi ukudlulela emhlabeni. Hheyi, awuke uyizwele enye yey'nkondlo zakhe, siyabonga. Wangibuza ukuthi Scelo ungishada nini, ngathi angisenamali. Hayi, yes. Wathi hawu Scelo uyasebenza uhamba ushiya inkondlo kanti le mali uyenzani? Ngathi wo awumuphapha ake sibale. Alright. Eyakucela ile bengihlale ngiyisebenzisa uma ungicela ukuthi ngithenge ifoni newevebizayo uqede yaphela. Ezibizo ile bengihlale ngiyisebenzisa uma ngibiza ezidaweni zokucima ukoma bese ubiza amabhodlela abiza ubize nabangani bakho ngemali yami nizozibiza ithi ngixoxela imfihlo la minye abangani bakho ikesi nebhodlela lezi bizo zikayihlo. Usungifuna izigubo zongibhesa zolokade ungifuna ezoqoqa. Usufuna ngizokulobola zolokade ungiqola. Lalela ke sisi, umuntu ushada nomuntu abambisene naye, wena uthando luyakusinda ubambisene nathi sibaningi kulungileke. Awutshele nabanye bangihlanganisisa sivene sikulobole kubikanye ngoba vele uthana nathi sonke kanye kanye. Yazi ngaphelela zibe yishumi inkomo zelobolo unakhipha inkomo umuntu emunye vele kamakho iyafohle esibayeni ngazama ukuyijaha nama ngiyificanga. So umbuzo othi ngikushada nini, impendulo ilula ithi angisenemali. Umbuzo othi ngayishonisa apha, impendulo ithi yaphuma kimi ekhukhwini yangena kwenisa umakhala ekhukhwini, enye yasala esportini, enye isezipheni. Imali yami kuwe injengamandla kaSamson sezinweleni. So umbuzo othi ngikushada nini, impendulo ilula ithi angisenamali, kodwa akusayona kuphela imali engasenayo. Kanjalo ke nothando lwakho ngoba ukuthana nawe kubiza ukuthi kumele ngihlukane nemali. Ngiyaxolisa, ngisacela ukuhlukana nawe bese ngithalana nemali ongenani ngoba ngizamile ngihlulekile nawe ubonile ithambo lami leKentucky. Ngiyaxolisa. Sosathi Scelo indaba ungibize ngethambo lakho leKentucky mangiteketisa. Ngathi ngikubiza ngethambo leKentucky ngoba okokuqala uthana nabantu abadala, so ngicathi niteketisana kanjalo mandlalisana. Okwesibili ngikubiza ngethambo lami leKentucky ngoba kumina wafika usuyithambo iKentucky akuyazi yayisithi Bafo.